Sanibonani guys, and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Ulungi aka Uluzipho, and I'm back with another story. Bakuthi musha i-channel, cela subscribe, like, share, click the notification bell so that uzoboqala ukuthola ama-notifications whenever I post a new story. Without wasting your time, another day, another story. So isitori sethu namhlanje simayelana usisi wethu wala ezweni lakithi eSouth Africa. So usisi-ke uthi nje ever since kwaqala ukufika ubhuti laba bakuma-African countries beza la eSouth Africa nje waqala lapho nje ukuyideyithela bona and uyabathanda and uyabashintsha nje uzofika ethanda noma sekhathele aye komunye yabo. Uthi nje most of the time it was all about imali. I've never dated a broke guy yabo. Uthi-ke and bayaphana nemali. Hhayi, uthi kodwa this one time ngahlangana nalo. Uthi yabo lo engihlangana naye u-different. Unemali, imali le too much, uyena ongiphe imali nje, uyena obaqopha bonke sengaye ngabathandana nabo. Uthi hhayi kodwa kwakukhona nje into eyenzeka eyangishiya ngi-confused, eyangi-confused yazi ngaze ngagcina sengibaleka kwi-relationship because ngabona ukuthi no, kunesandla semfene la. Hhayi, uthi-ke ugeli-ke hhayi wathandana naye nalo gayi, lo gayi nje uyakhona uholiholi. Uthi hhayi lo gayi lo ngichazwa naye lokho nje ukuthi uyay'kholelwa, uney'mali zakhe, unamabhizinisi akhe, impilo yakhe nje is on another level and akanamuntu yabo. Abanye uthi la abanye ngangithola mhlawumbe umuntu unomfazi emakhaya yabo, so ngangithenwa off izinto kanjalo. Lona nje ngiyabona ukuthi yabo la ikusasa lami leli, naye nje uyangitshela ukuthi yabona wena uzoshada nami. Uthi hhayi nangempela-ke sithandane-ke nobhuti kube mnandi kuze kufike ekuthenini uyangipropose ufuna ukungishada. Uthi hawu nangempela ngivume angipropose, ngikholwe nje ukuthi hhayi vele akanamuntu ngampela ngeke aze angipropose-ele ukungishada. It's one thing about abantu bangale uthi-ke nje abawaqamba amanga ngey'ndaba zomshado nanani. Uba nje upfront akutshela no, nomuntu wami ngize ngebhizinisi la singa-date yabo. Uthi lo nje abe honest, nami ngibona bathi hhayi, uthi hhayi kushaya isikhathi sishade and then I had to move to ngakubo. Savumelana nje uma ngishada siyamuva sobabili sibuyela ngakubo, vele amabhizinisi akhe ayakhona ukuyiranela nangala, hlampe besizobuya after every 3 months yabo, just to check ukuthi izinto zisahamba kahle yini. Hayi okay cool, ngibona ukuthi hayi impilo yami yashintsha-ke for the better-ke manje. Uthi hhayi ubhuti mangifika ngale, hhayi bo ubhuti akanafemeli nje uhlala umkhulu omdala odondolozelayo. Uthi hhayi okay fine. Uthi mehlala nalo mkhulu lo, yabo nje lo mkhulu-ke ngitshethi hhayi ngizoyinakekelela umkhulu, vele ngiwu-housewife angenzi lutho, ngihambele ngiyele ema-mall ngiyothenga yabo nje ngiflex nje. Hhayi uthi nangempela-ke hhayi ngimnakekele umkhulu, ngiyamwashela ngimenzela yonke into. Ubhuti nje ubhizi noma engala nakhona unamabhizinisi akhe ngakubo yabona, khona nje uyawarana, uhlezi nje eyindoda ebhizi. Uthi hhayi kokunye nje uyibuyela le hlampe ngo-10 no-12 yabo noma inini. Uthi hhayi kuthi nje ngelinye ilanga ngihleli endlini, sihleli nomkhulu sibukela i-T_V nje sipholile. Sasesizwana-ke uthi nje sasixoxa, but umkhulu nje was a very weak man yabo, umuntu osemdala hlampe uno-80 bama-late 80s nje, umuntu esenilindele noma yini kuwukuthi akaguli but akakhoni ukwenza lutho nje, yonke into uyenzelwa nokuthi usayiyele etoilet nanani, kodwa nje umdodovu wekhehla. Uthi hhayi umdodovu-ke ngithi ngihleli nawo, uvedane umdodovu ungenzela iy'mangaliso. Uthi hhayi umdodovu usondele kimi, uthi ungiqabuze umdodovu, uthi hhayi bo ngithuke, uthi hhayi bo nami kungavumi ukuthi nginqabe. Uthi hawu ziye nomdodovu size zivuke emashidini. Hhayi bo, uthi mazivuka emashidini umdodovu wenze iy'mangaliso, ungaphika ukuthi umdodovu wekhehla leli engihlala nalo la emini. Uthi hhayi bo ngishoke-ke yabo, izinto azenzayo uyamhlula ngisho umuntu wami, kodwa umuntu wami usamusha usayangi, yena uyikhehla. Uthi hhayi bo ngimangale, uthi ngishoke-ke yabo masiqede sishaya amahloni sobabili, umdodovu ubuyele nje ube umkhulu lo ongihloniphayo yabo. Uthi kwakuba ngazuthi u-possessed umkhulu mangabe sesibhizi nale nkonzo naye. Uthi cause kwaba yinto e-ongoing yabo. Uthi yabo njalo nje mengekho umuntu wami umkhulu vele ngibone sengishintshela uthi futhi akuvumi nginqabe futhi asikhulumi ngayo after. Uthi nje akwenze kodwa nje ngiyathuka ukuthi hhayi bo lo mkhulu wenza iy'mangaliso ey'ngaka kodwa eguge kanje engakwazi ngisho ukwenzani yabo. Uthi hheyi ngibe nalokhu uthi ekhonte off la, lo mkhulu lo akukwazi, lo mkhulu akakwazi ngampela aka-pretend, uyambona mdala umdodovu wekhehla, angeke ukuthi ukwazi ukwenza iy'mangaliso ey'nje yabo. Uthi hhayi ngihlale nomuntu wami, angeke ngikwazi phela ukuyikhuluma naye le nto yabo, iyangidla but angikhoni ukuyikhuluma naye cause
ngizobe sengiqhatha umendo wami phela kushuthi ngizobonakala ngingumuntombazane engayiphethe kahle. Nomkhulu hlampe bengaxabana begcine bebulalana nomkhulu because uyangithanda umuntu wami. Uthi kodwa nje uma engekho lo angisabi nje ne-stress, ngiyazi ukuthi mina ukhona umkhulu uzongiseyivisa. Hhayi, uthi-ke this one time-ke silentuze-ke nomkhulu, uthi hayibo umkhulu engenzi iy'manga futhi umkhulu. Uthi hayibo ize ingidle lento ukuthi khona into off la, yabo. Uthi nami mase ngihlanganisa u-1 no-2 ngibona ukuthi there is no way. Uthi umkhulu mase sesiqede yonke into kuba ngazuthi akazi lutho nje, yabo. Umuntu ngazuthi kumele kuqedwe nje omunye ey'hambele ebhekele nomunye ey'hambele ebhekele, kube ngathi akwenzeki lutho. Umkhulu back to umkhulu lo wami ongikhonzile, ongithandayo, onginakekelayo ngendlela e-right, okhuluma kahle nami, ongi-respect-ayo. Kodwa izinto esizenze naye mase sembhedeni zi-different and naye usuke e-different completely. Ubuso kuphela obusuke buveza phela ukuthi umkhulu but izinto nje azenzayo completely different. Hhayi, uthi ngibe worried ngale ndaba le, yabo. Uthi hhayi, kuthi nje ngilentuze vedane ngihambe, yabo. Sengivele ngizama uku-avoid-a ukuba sendlini nomkhulu, hlampe vedane ngihambe hlampe lapha ukuthi uyakwazi ukuhamba hlampe ugibele iy'moto zakho hlampe uy'yele emaphakhi, yabo. Uthi nami ngihambe-ke nje mhlampe ngiyobethwa umoya ephakhi, or uthi ngase ngizama nje ukukhipha bhithi or ngiyoshaya i-shopping or ngenzeni. Uthi this one day ngiyobethwa umoya ephakhi, vedane kuqhamuke nje omunye ubhuti uwubaba like ngathi uwumfundisi, yabo. Uthi angibingelele, uthi angitshene athi yena sisi ulentuzile, une-stress and uzoba ne-depression. Hayibo, uthi ugeli ngixakeke ukuthi khole vele le nto ayisiqala ukungi-depress. Uthi and uzoba ne-depression. Uma ukwazi okulungele kumele uzame ukusheshe uhambe kulowa muzi. Uthi ugeli ngithi kanjani manje? Athi uma ukwazi okulungele kumele usheshe uhambe. Yabo, lo mcebo wendoda yakho akuwona umcebo nje oza kalula, ngoba indoda yakho yashada wena wayazi kahle kahle ukuthi wenzani. Hhayi, uthi ugeli ngimangale manje. Uthi ngithi what do you mean? Ethi uma ngabe kuwukuthi uyakholelwa kulezi zinto lezi zokubona prophet nani nani nani, ngicela uzame ukuya kumuntu obonayo ozokucacisela lento engiyichazayo because mina kuthiwa ngikutshele lokhu nje namhlanje. Uthi ugeli yo, ngibe shocked-ke manje. Uthi ngilentuze ngixoxela umuntu wami ukuthi hayibo, yazi ngiyafisa nje ukuye ngibona umprofethi ukuthi cause ngangingakazazi kahle iy'ndawo zalapho. Ngiyafisa nje ukuye ngibona umprofethi ozoke ngichazele. Uthi nje athini, hayibo umprofethi wani? Angithi esontweni kuyaprofethwa, uma unenkinga ngabe esontweni sebakutshela, yabo, nani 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 nani. Athi lona yazi uqinisile. Uthi nje angayizwa nje indaba yokuthi kumele aye kumprofethi. Hhayi, uthi ugeli ngiyi-research-ele-ke ukuthi ngingabatholaphi abaprofethi, vele umuntu wami uhlezi engekho. Uthi umkhulu usaqhubeka njalo. Uthi hhayi, ngihambe ngempela ngiyomprofethi, kodwa senginalo uvalo uma kuthiwa umyeni wami akangishadanga for no reason. Uthi hhayi, uma ngifike ngempela. Uthi uma ngifika afike-ke umprofethi ngempela angitshene iy'manga iy'gaxa. Uthi umprofethi, wena kahle kahle umhlatshelo, ukuze indoda yakho ibe more and more richer kwakumele ukuthi ithole umfazi ofana nawe. Ukuthi ugeli kuze kube namhlanje ngazi ukuthi ngobani, why, hlampe do I have anything special ukuthi abangicacisela, kodwa nje kuthiwa kwakumele ethole mina ukuze ibe rich. And izinto ezenziwa umkhulu akuyena umkhulu lowaya. Uthi that man is no longer umkhulu, kade washona but uyaphila ngokomzimba but kade washona loya mkhulu. Uthi lo mkhulu izinto azenzayo ubone engazuthi it's because akuyena umuntu, isilwane lesi. Lo wababa ohlala naye lapha akuyena umuntu, lo baba uyisilwane, kade washona. Indodana yakhe iyamyuza ukuthi ithole imali. So ngaso sonke ngoba ikushadile nje wena ifuna umuntu uzovele uzolala nomkhulu njalo, uzohlalela nomkhulu. The more ulala nomkhulu the more yona yenza imali. So already umuntu wakho uyazi ukuthi wena usulala nomkhulu because uyayibona i-change ey'malini zakhe and already unayo vele inyanga yakhe iyamtshela ukuthi kwenzakalani. So he already know everything. Azamtshela ukuthi ngenkathi uzofuna usizo loyo mprofethi unqabile umuntu wakho because he knew exactly ukuthi ukhuluma ngani. So nje uma ukwazi ukukulungele phuma uphele kulowa muzi. Uthi yo, ngibone ukuthi yabona manje ziyashuba. Uthi hhayi, angitshene nje ukuthi ngizokusiza kodwa futhi ayikho indlela engakusiza ngayo while usakulowa muzi. Komele nje uphume uphele lesa silwane kade safa leso ohlaliswa naso day in day out ekuthiwa umkhulu wakhona. Umkhulu wakhona washona but akekho umuntu owabona ukuthi washona because ngenkathi kushona yena kwazalwa lesilwane esilala nawe. Ha, uthi ngivele ngidunyelwe ukuthi ngizobuyela kanjani kulo muzi, ngizokwenzenjani. Uthi hhayi, uma ngibuya
ngibuye nje umkhwenyana mebuye naye-ke uthi mebuye ofe angry ngale ndlela le uthi angitshene-ke athi yena ngiyazi ukuthi wenzani and le nto yenzayo ngeke ize kusebenzele mina ngiyokubulala ngisho ukubulala. Uthi ngithi mina uyongibulalalani? Uthethi ngazi kahle ukuthi wenzeni namhlanje nokuthi uphezu kwani, so ungalinge uze uyicabange nokuyicabanga lento oyenzayo, ngiyokubulala ufe mina. Hayibo, uthi ugele ngizenze into e-confused, ngithi angazi ukuthi ukhuluma ngani. Uthi athi nje kuyoba njalo. Uthi ngivele ngiphritende-ke because ngiyasaba phela. Uthi ngenkathi ngiphritenda kodwa ngi-collect imali but yena useyazi, uthi nje wayazi kahle ukuthi kwenzakalani. Uthi useyazi ukuthi ngibuye le ntuzana nganomkhulu wamtshela ukuthi ngihambile, uthi kodwa nje wayesazi indlela nje wakhuluma ngayo wakhombisa ukuthi khona information anayo and uyazi ukuthi I'm planning to escape. Uthi hhayi nangempela ngahlala. Uthi umkhulu uyaqhubeka ukwenza iy'manga zakhe, nami ngiyavuma kodwa sengiyalazi iqiniso. Uthi nje kwathi ngelinye ilanga-ke lo bhuti kwamele eze e-South Africa for the first time wangishiya, kanti besijwayele ukubuya sobabili. Wangishiya because he wasn't sure ukuthi ngizobuya yini. Uthi nakhona ngishiya ublokhe zonke izinto, angina-access kwimali yabo, seyangilimitha ey'malini because unokuthi nje ngizokwenza i-escape plan ngibaleke. Ayi uthi lo sisi ngalelo langa umkhulu eze-ke, uthi mefika nami vele ngiplanile ukuthi yabo namhlanje ngifuna-ke kufa ofayo phakathi kwami nomkhulu, ngeke mina ngilokhu ngilalwa isilwane. Uthi hhayi nangempela umkhulu eze-ke enze lezi manga zakhe. Uthi nje vele ngimbambe umkhulu ngimshaye. Uthi yangenzani yini? Uthi wangishaya umkhulu wavuka ngampela waba yi-springbok, ngabona lapho ukuthi akuyena ngampela umkhulu. Uthi as much as ayisho leya nyanga loya mprofethi ngakholwa but ngabona laphaya ukuthi hhayi umkhulu this is not a person. Uthi amandla ngathi awuyibhubesi. Uthi wasuka lapho kumkhulu wangishaya. Uthi ngagcina ngikwazile uku-escape ngabaleka. Uthi mengibaleka ngahamba-ke, uthi ngavele ngabuyela kulo baba lo okuyena obengisiza. Uthi lo baba lo ngafike nje ngamkhalela ngamtshela ukuthi baba ngisenkingeni ngicela ungisize, kodwa nje kakhulukazi ngifuna ukubuyela ezweni lakithi because ngeke ngikwazi, angikhoni ukuphila kanje. Uthi hhayi lo baba kwadabuka because wayelwazi lonke udaba, wayelubonile yabo. Uthi wanginika imali ngabuya-ke ngeze ekhaya, washo ukuthi mawukuthi ngiyahamba ngiyakwazi ukungisiza kodwa futhi ukungigcina la ku-risk-i ngoba la bantu babona yonke into, bazi yonke into. Uthi-ke wanginika imali ubaba wabantu. Uthi nje nga-escape-a ngaphunyuka kanjalo ngabuya. Mangibuya la ngashintsha kwandawo engake ngahlala kuyona. Uthi uyacabanga ukuthi umndeni wasekhaya umfana wayewazi ukuthi uhlala kwamele sithuthe because u-influential and sengiyazi ukuthi uney'lwane zakhe akwazi ukwenza iy'mangaliso ngazo. Uthi-ke nje ngaphunyuka kanjalo kodwa nje kwamele ngiqale phansi ngilungiswe, ngigezwe, ngikhishwe yonke le mimoya le engangiyithola ngokulala nalela khehla. Siphela lapho-ke isitori sethu sanamhlanje. I hope nisi-enjoyile guys nokuthi nifundile elikhulu kusona. Ningakhohlwa ukungisendela more stories. Love you loads. Ngiyanithanda kakhulu bangani bami, bye.